inkunzi engakwazi ayikho engakwazi lokhu nqamba konke nesinko angiboni engakwazi ayikho engakwazi lokhu angibingelele kubathandi bomculo wamaskandi bonke libingelelo Khangelani wakamhlongo enkandla eshomaleni yakhe owaziwa kakhulu eqenjini losaziwayo ngo-DSD. Kuthiwe kwehluka kulo nyaka ngibuye ngenye indlela manje ngoshendezwayo lesawolo yatele pinjomane kudaliwa wisojoka bagibeli ngenayihlala yatele pinjomane yatele pinjomane yatele ngikukhangelani njengamanje okuyona album ezophuma njengamanje. Abaningi bazokhumbula ukuthi ihlabane ingakaphumi kuseyigema kwa-MTN ka-28. Ngithi-ke njengamanje ake nizobhema nizokholwa nizojoyela icocolweni kwaMayimayi ngomhla ka-9 ngo-11 bese kuthi ngomhla ka-10 itholakale e-workshop futhi ngesikhathi esifanayo ngo-11. Ngithi-ke mina-ke njengesilo somaskandi njengoba kunamakhosi angaphansi kwami ngithi-ke makhosi ake ngikhuleke nami nje okwanamhlanje noma isilo singakhuleki kodwa ake ngikhuleke nje ukuthi hhayi makhosi ami ake nitshele amabuthenu akephelele kwaMayimayi onke kuthola ukudla kwendlebe. Kumnandi kunonile kuyakha kuyaphilisa nazi kwamaskandi kwamaskandi khona owezizo selungelwa amakhwapha uthola mhlawumbe uzondeza ukukhuluma ungaqondene naye kodwa ngeke kuphelele lokho kwamaskandi kodwa nje ungabambezi yakho uma uthi uyinkosi ngempela awubanga ngevoti uzowayeka ukuthi akazothenga i-CD kashendezwayo lazo kwaMayimayi. Ngiphinde ngixolise futhi lapha abaningi babelindele i-CD ngomhla ka-2 Juni lapho sisehlelwa umshophi sokulimala elike lamasosha esazade sibambe nalo. Njengamanje-ke sesithe hhayi ngoba sekudlule asidedele i-CD wonke umuntu wakazoyithumela i-CD lakhe manje azoyithoba namanxeba. Ngibonge nje nobumbano kwezebhoka ukuthi hhayi ukuhlangana kwabo nesilo laphaya kwenza abantu abaningi babuka ukuthi kuba khona kashendezwayo endleleni kaMaskandi sikuthatha kuyibeke kude ngoba kwakufanele ukuthi mhlawumbe kube yimi engimela kude njengomuntu omdala abamfica endleleni kodwa akwazi ukuthi sondele eduze kwabo basondeze kube nje kuhle izinto zihambe ngendlela. Yini inkosi amapara ye? Ukhuluma ngempela. Danke. Wena sile